Kuyomele siliveze iqiniso sibatshele abantu abangayazi indlela abakhanjwa ngayo all along nanezinto ezenzakalayo siyikhuluma. Sekube kuningi ukukhuluma okwenzakalile abe maningi ama-competition abangeneliwe kwahamba indlela kodwa imiphumela yafana. Kumele sivume ukuthi lamadoda aseyidlalile indima afike lapha afika khona bahlulana ngendlela abahlulana ngayo. Umculo lamadoda awufani usuhlukile manje. Kudala wangathi u-related kancane. Manje usafana wangempela. Nsizwa phone SK useyicela umculo wakhe ohlukile ugxile kubantu besimame ugxile kwipiano kancane o-related endabeni zama-club into zama-bash zem-groove yizo ingoma lezi zo SK ezisenyiswa kakhulu nangendlela futhi egijima ngayo ispeed sakhona nangendlela eziculwa ngayo ziyakhomba ukuthi zayikhandelweni. Bese uza uKhuzani Mfokampungose senengoma zehawu, ingoma zothando, ingoma zesonto, ingoma zezinsizwa phansi zayibonga. So usahamba ngayo uKhuzani le ndlela ayifike ngayo akaze ashintshe akaze adjust. So kumele sikuvumele ukuthi kahle kahle for over 10 years beyihambile le ndima. If kwakune competition yaphela leyo competition leyo competition esisele engqondweni zabalandeli ngoba akubanga namehluko for over 10 years until omunye wabo decide ukuthi yithi ngishintshe indlela engicula ngayo, yithi umculo ngiwuthathe as business not ukuthi into engiyiculayo yini manje. Okwamsebenzela ke lokho okwenza ukuthi na whatever beef ababe nayo, whatever squash ababe naso wasquashya ngaleso sikhathi leso. Kodwa okuyinto enhle kakhulu for yena abantu abamlandelayo nani. Okubi ukuthi ke uthe masethathele le journey yakhe uhambo lakhe selokhu manje udonsela negama laKhuzani. No, akukuhle lokho. Leyo journey le enayihambayo noKhuzani kusaphikiswana ngemfaliswano kusaphikiswana ngamathikithi makuthi yoba abantu amathikithi amaningi abavotela kakhulu into enjengompucuzeko ukukhupha ngezakho eminingi imicimbi ehoxa ubafo lo gcina sayingenene because wayesekhathele isibhaxa. Ngasekhuzini thema ingenelela ingoma zonyaka u2 nesibhaxo asithola kabili kulandelana. Leso sesibili samhetha kakhulu. I'm sure khathi ethola ingoma igushu umthobahleziyo more than ukuthi kwakumele awini. Le yane Paris impela yona ayifuna ukungena ngayo akwangenzeka lokho. So ilapha ngabona khona ukuthi hayi lo muntu wamhlila ukuya nokubuya. Abalandeli ke kumele bemukele beqhubeke nempilo zabo ukuthi iqhawe labo selenza kahle ngokwalo lile nokuthi maliqhatha noKhuzani ngoba for over 10 years aze ngalibona idlalayo. Selokhu baqala nje zibhekene noKhuzani. Shayathola izama kanjani ukwenzelela kulande ongizwe kulandwe oweni kulandwe obani bebeyikhala nje bekwaziyo ukuthi isibhaxi uzosithola. Ingakho lemicimbi bengasayingeneli ukuvikela isithunzi sakhe. So whoever osacabanga nowecabanga ukuthi kwakaba khona competition phakathi lamadoda ubefisa competition yaphela kudala. That is why uma senikhuluma nje lately nikhuluma nizelimisa umsila nibone ngathi mhlambe nikhona imichomelayo khona mhlambe othintekayo. Abathintekayo yibo laba abangazi ukuthi ukulandela uKhuzani kusukaphi baqaleleni abangenayo isho. Abazi ukuthi bekunzima kanjani indaba kaKhuzani kuplana ngaye befuna umhlanganyela bethena uyenzelela ongizwe okhuzini lo mfana utshatha washo wacima yini ehlale evala umcimbi nani ukuthi abantu abazi uKhuzani ubunzima obuthwaleni. Kwazi kwavela i-East ne West enxuxa ufuna ukubiswa yena. Baningi abaculi ebengamfuni hayi uthi into ongamfuni into yamanje kungabe bikho nje no TikTok so Facebook ubanga nje ukuthi ke why ehlale phambili why eseqhulwini ufuna kuba yibona. Manje
ayikho i-competition yake yaba khona between Khuzani nabanye. Bake bathi ukuzamancane nabo-SD bewina lapho 1 or 2, ubahuphe 1 or 2, benza lokho bekwenza abantu ngaleso sikhathi. Kodwa akekho kwasondela kwi-success kaKhuzani. Manje-ke kuhle abantu uma bayadecide ukuhamba beyogawula kwamanye ama-genre bezokhanda umculo omusha sha ozofitha ukuthi yena awusafani nalokho ekukhompyuthwa nawo noKhuzani, because uKhuzani besidede isibhaxa bese bazi na bayaphika baze bayeke indaba zama-views, indaba zempilo kaKhuzani, ukuhlala amasheke laphana, abalandeli abaningi, kwaze nje lokho bakubhixa nje bekungcolisa leyo success leyo. So lelo vangelo lihlale ngilishumayela ukuthi jabulani nijabule kahle, kodwa i-competition yake yaba khona lezi nsizwa yayingekho. uKhuzani wawuda yibekwa kwaze wafika lapho kufika khona. Angeke uKhuzani lokho ama ngendlela eyodwa for over 11 years elokho izinto eyodwa. It can't be. Ezinye izinto zizoshintsha. Abantu sebemazi kakhulu, bamjoya umculo wakhe sebeyawazi, and abantu ade bende umculo wakhe bakhula naye. So angeke ungitshele ukuthi ama-2000 asazohamba ngalendlela okumele kokuhamba ngayo abantu abaningi uKhuzani asebethe ukukhula bekhula naye. Ngoba nje ukulanda uMahula egenge entsha le olwandle ukuthi iyo vele indlela yoku-attract ama-2000 ukuze abuye eze ngapha. Nabo uLimit abamanje igenge bayarelate kuyo, uMenza abamanje igenge encane iyarelate kuwo. Unkosi Amagcokama uyayibona umzukulu. Igenge le ibona uwontanga yawo ukuthi hayi silande umuntu ocisha bengangathi. Ku-relatable, ama-res, iy'ntokazi, you understand? So kuyokhulunywa kuze kushona ilanga, kuyokhulunywa kuze komamatha. Kodwa i-competition ayikazi ibebikho to even begin with. Ilokho abantu kumele bekwazi. Because bekuhleli kunokukhala nokwenzelela. Udlala kakhulu ekhosini, imicimbi this and that, wayehlele kuyiposter, wayeqashwa kangaka. Bekuhleli nje kunokubhixa. So ama-Blue Nation ngiyangibona sometimes ekhuluma sakukhathazeka. No. Nibe lapha phezulu isikhathi eside, enjoy that, and Khuzani is still there showing them flames when it comes to lo mculo wamaskandi. Akakaze awu-adjust uKhuzani umculo wakhe. Baningi abaculi kwathi u-adjuste kancane umculo wabo, ihluthi ngomfeza emnyama, onto encane, nomzukulu. Bake bathi ukuzama enye nje indlela yokwenza music, kodwa-ke still ewumaskandi. uKhuzani akakazi. The only difference is a keyboard kuphela. Yabo? Keyboard kuphela. Yiyo athi ukuyitwista kancane. So other than that akukho nje kunye. Kumele nibe proud ma-Blue Nation ngokuba neqhawe elikanje elisebenza kangaka isikhathi eside. Nikusho ukugcola isifuba. Shiyani inamba zamanje zaku-Spotify esizigugu, shiyani uma-streams lawa selokhe ebele, shiyani ama-views. Khuzani wenze nemlando last year eminingi kabi within 1 month. Album of the week, Spotify #1 on iTunes, 1.8 streams in 1 day, 500 streams lapha ku Spotify ngosuku oli-1. Album yasha 2.1 million streams ku Spotify, 6.4 million views ku YouTube in 1 week, shaya i-million ngosuku, ashaya ama-million ayi-2 engubeni ehlukene within 8 days. There's a lot to celebrate about. What do you want? Why do you keep on complaining? Because you've done it all. Yini okumele ayenze uKhuzani? Yini nifuna kuye? Because he has done it all. In 1 month, in 1 go. Wakusamela phinda bambe bonke abantu bephinde bezodlala umculo wakhe again. Phela kusiyo umculo, angisho ukuthi ngithwaka abantu. Akujezaphelwa phela lapha. Lo umculo wokuthi ulele umaskandi. Mawufuna lo engathi uthe qhwi kancane ngoba ufuna ukujabula, ufuna ikhona le yokujiva iziphansulo. Ucula Khuzani ngona isiphansulo ukuthi na hayi bambe ibhibe ushaya isiphansulo, no. Jive, no. Umculo kamaskandi waKhuzani ilokho abantu bekwazi. Idlamlezi ayikazi ibese kwi-competition na anyone ever since zabekwa. Ayikazi bese competition. Bebezama lapho nalapho ukuthi makunama-Satima, Khuzani akekho bona bakhona. Befike bebuye ney'ndondo, oMageza kusenoPoza babuya ney'ndondo eziwu-3 lapho beya kuma Crown Gospel, bebuye nabo oPotsi iy'ndondo, ufana bamgqumeni beke beya nabo kuma-Satima bebuye ney'ndondo, nakuma-Crown bebuye. Ngeke uKhuzani ebabhaxa kunjalo. Nazo izindondo zabo bethu lapha bakukhahlele befufubala lapha ekhoneni. So le nsizwa isivele kakhulu sibhaxa isikhathi eside.
kumele nibeke i-respect eduze kwegama laKhuzani, because Khuzani, he has done a lot for this industry kamaskandi. Kumele ni-appreciate ukuthi neqhawe lifana noKhuzani elibambile, kunzima hlanyelwe wonke umuntu. Sibonga. Kodwa nibona ngelinye ilanga ukuthi uKhuzani ube yinkinga ngale mculo, uyawumela. Salahle.